Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sanibonani, siyanibingelela kwenye futhi episode yohlelo lakho olithandayo. Silibiza ngokuthi uStar wami. Mina ngingudlala Matifane, also known as the next biggest thing in South Africa. Uyazi ukuthi njengoba sengivelile kwi-screen se-laptop yakho, i-smart TV yakho, noma mhlawumbe ngibukela ocingweni ifoni yakho, suke sesizokhuluma zona iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta wena, uStar wakho, nomuntu wakho lokwenza ibhari. Mhlawumbe uney'nkinga ey'fanayo, si-email ethi umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Sibonga kakhulu ukuthi uyasilandela, uyasisupporta, uyasikhulisa. Ngihlezi ngicela-ke kuwena and awukazi wangenzela phansi. Ngacela ukuthi sifike ku-300K, wenza njalo. Ngacela ukuthi sifike ku-1 million on Facebook, sikhona. Ngothando oluvela kuwena. Ngathini kuwena? Angikutshelanga ukuthi ku-episode elandelayo le juice izobe iphansi. Apha mangami. Aphi? Yayibola ikhona. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi why le juice njalo Matifane ameshutha ilokhu ishona phasi. Lalele ngoba ngifuna ukuba fresh, ngifuna ukuba right, ngifuna ukumnabisa uma ka-USB, yabo? Angifuni nje mfethu ukumrobha, ngifuna anele, yabo? Ngibe izifo zingadlaleli kumina. Mhlawumbe nawe umuntu wesifazane uyabona ukuthi ama-period akho awahambi kahle, unephunga elibi eliphuma lapha ngezansi, isilumo, yonke lonto. Niyazazi izifo zenu, nansi ijuice yenu. Let's 100 rand, ngikunikeza ijuice yakho, yabo? Let's 150 ndoda, ngikunikeza ijuice yakho. Uyingane una 13 to 19 years, uney'nkinga mhlawumbe zesilumo, ama-period akho awahambi kahle, ikhona yakho, ngithinteke, nansi inamba la ngezansi. Yabo le namba efakwe la ngezansi, ifakele wena ukuthi WhatsApp uphinde ufone. And mengabe WhatsApp awukwazi ukuthi hi, thiwa yebo, uthi unjani, thiwa ngiyaphila, nami ngiyaphila, yabo? Vele nje uhlala odabeni, njengoba i-online leyo namba kusho ukuthi u-admin uyaphila. So wena hlala odabeni, sawubona igama lami nguMatifane, ngihlala eThekwini, ngicela ijuice le ngiyibone ivela lapha yakwishow. Simple, yabo? Siqede. Asingeneke endabeni yethu namhlanje. Njengoba ubona nje namhlanje khona futhi omunye esinaye sizokhuluma naye. Sibone ukuthi ngabe indaba yakhe hamba kanjani. Mfowethu Grand. Sure bafo. Ngiyaphila mfethu. uMatifane lo khuluma naye. Ubani lo sinaye? Umthokozi Singwenya bafo lo khuluma naye. Umthoko. Yebo bafo. Ngiyajabula mfethu ukuthi ngibe nawe la ngizokhuluma nawe. Even though ngazi ukuthi mhlawumbe akuyona into esijabulisayo kubeka la ngoba khona udaba ofuna silazi. Yini ekubeka la mntaka baba? Bafo nginenkinga bafo la. Nginomuntu la engihlekisana naye. Sekunesikhathi nje impela sihlekisana. Asikho side kakhulu kodwa ngendlela ebesiphilisana ngayo sisaqala into yethu ibiyinhle. Sinesikhathi singango 2 years esiphilisana naye lo muntu. Sure. Ibe yinhle nje into yethu, ngithi kube unyaka nezinyanga ezimbili ngaphezulu. After lezi zinyanga lezi ezimbili se-edwe kulonyaka lo, kube nje angazi noma ngizothi uthando bese lishisa kakhulu ngoba sigcine sesishare namafoni. Eyami ifoni obeyithinta noma inini. Nami ngicine sengiyithinte yakhe noma ephuma makuringa ifoni ngicine ngigijima ngihambe ngoyibamba ifoni. Ngesinye isikhathi la ngithe ngingena khona ku-WhatsApp wakhe. Ngathuka isimanga kakhulu. Ngabona into engangayilindele kakhulu. Ngoba ngithe ngithi ngiyangena ku-WhatsApp ngibona amagama abafana yalandelana. Ngithi adonsela la ko-5 ngingene koyedwa umfana osekuqaleni. Mengena kulomfana lo into engahlangatshezwa yona nje, ngahlangatshezwa uHathi nje ongasuka umphansi. Okay. Ngithi ngiyazama ukukhuphuka, akusafundeki ngisho amagama ngendlela inhliziyo isibhakuza ngayo, ngendlela umuntu wami bengimthemba ngayo. Sekubhakuza ngisho inhliziyo, ngithi ngiyangena, hayi ngibona kune message ebhalwe ukuthi sacela ungisendele izithombe zakho unqunu. Kuyena umfana ofanayo noma kulabo abanye umfana lo ocelayo. Hawu nangempela hawu nasi izithombe ezinqunu. Iyaqhubeka indaba, abantu lento ayiqali la. Nomama unazo ezakhe umfana enqunu mama. Ngokungena la wena ubone nezithombe zomunye umfana. Izithombe zomfana enqunu, ngibona izithombe zika mama wami. Mina engakaze ngayibona mina. Kweyami ifoni. Abasendelani ngisho view once bayisendezwe. Okusho ukuthi lento yabo serious lento yabo. Mina bengingayazi bengifihlelo. Ngokuhamba kwesikhathi moyibuka lento yenzeka kulomfana yedwa noma bonke abafana bathola ku-WhatsApp basendelana ama-notes. Laba abanye ke bengingakaze ngiyibone izithombe kubona. But into yabo
bekumjolo nje impela serious impela kubona ngoba ngiyabona ukuthi kuyaxoxa impela indaba yindi and ayipheleli la. Laba abanye ecela imali kubona, laba abanye hayi omathandana nje kunohathi kuyanconywana wazohamba kahle baby ngiyibuza ukuthi lo muntu lona ngoba phela sesithandana naye isikhathi esingaka ayikho into engingayenzi kuyena noma ke imali ke ngingenaye enough nami ngalo ndlela leyo ukuthi mhlambe sengingamenzela yonke into ayidingayo. Abantu besifazane idingo zabo ayifani. Omunye ngeke ngithi ngiphilisana naye mhlambe uthola ukuthi idingo zakhe ingaphezulu kwale mali engiholayo. Ngeke ngithathe wonke umholo enginawo ngithi funa umuntu wesifazane enza into kanje. Ngeke ngithathe nami ingxenye encane ngithi mama uzobona nawe la ukuthi umisa kanjani kanti yena leyo mali ayimnelisi. Yo, so now usutholile lento le. Ukhuluma kanjani nomuntu wakho umtshela ukuthi mama kwenzeka kanjani ukuthi efonini yakho kube nezithombe zamadoda amanye anqunu kungamini? Uyakunikeza leso sikhathi noma? Ngithi ngiyazama ukukhuluma naye ngithi bekulesihlanu. Kahle kahle sabantu abagcina ngolesihlanu emsebenzini la sisebenza khona. Sisebenza nje endaweni ezihlukene ayifani nekampani zethu. Ngama weekend sike si off sobabili. Kodwa nje kulezi insuku since ngabona lento le usewumuntu nje useshaya ama overtime angapheli. Sekuthi ngalesikhathi kumele sibe off naye sibe ndawonye. Umuntu one overtime akatholakala endlini. Emebuya futhi nakhona uzobuya ekseni. Overtime yakhe ikwazi ukudoublish overtime yakhe. Mengene ungigqibela ekseni uyoze buye ngesonto ekseni. Nakhona ethi efike bedlula for same time. Ubusy ngisaye town ngisakwenza ukuthi ngigcina ngingasazi ukuthi ngenze njani. Angisatholi ithuba lokukhuluma naye lo muntu. Ingakho ngeze ngathi angivele ngize la ekhaya ngizobika udaba lami. Mhlambe khona indlela engangisiza ngayo nami la ekhaya kuze ngikwazi ukuxhumana naye ngichazele ukuthi kahle kahle kungani engenzele into ekanje. Manje mfethu ngiyazi ukuthi yabo mfethu mabe siyamajongo siyakhathazeka ukubona ukuthi elinye igeja lingakanani especially makumele silime endaweni eyodwa. Wena ungitshela ukuthi igeja ubulibona nje efonini ngokungena. Kanti siyamajongo phela namageja esihlakula ngayo walingana isidala. Yabo kuphathe kanjani ukubona yonke lo nto? Chaza ukuthini bafu? Ngichaze mfethu ukuthi ikhala zilingane esidubula ngazo. Wena uthi ukwazile ukuyibona yonke lento. Izinto kuphathe kanjani ukubona ikhala ezidubula umama nawe uyazi ukuthi unesakho? Akona kube ebhlungu bafu ngeke ngiqamba amanga ngoba ngibone into engingayilindelanga ukuthi ngizoyibona efonini yomuntu engimthandayo. So osize vela abalingani bethi mengabe samadoda ngeke ngibe nosize olingana nowakho nawo nowakho usize nami nginowami usize. So umbuzo wakho lo ngibuze wonaye okusho ukuthi ngeke ngikwazi ukuphendula njengamanje ngendlela nami engisazizwa ngayo ngaphakathi. So into ebengifisa nje ukuthi ngithola ukuxhumana naye ngazi ukuthi lento ayenza kanti isiphi isizathu esenza ukuthi enze lento ayenza. Mhlambe lento oyibuzayo awufuniseli into yazi ushowcase ukuthi umama uyacheata and akakucheateli nomuntu wesilisa oyedwa. So njengoba ula ufuna kucace lokho ukuthi hayi ukuthi mhlawumbe uyafunisela uyazi ukuthi uyakwenza lokho. Ngiyazi impela. Okay. Ngiyazi. Uready ke simfonela umama simuze ukuthi uzophendula athini kuyona konke lokho ozokusho. Hayi impela. More ready ke ngicela ngiphi inamba yakhe mfethu. Ngoba mina ngiready. Check nje ukuthi. Mfethu. Imake ngivule la. Yani. Angibonge qha. Cela ngilokhunjele ngifakele lawo ama headphones lawo. Thank you. Inamandla igama lentombi yakho. Lihlukile yazi. Kunjalo lihlukile mfethu. Ngiyaqala ukubona umuntu enamandla. Noma wawusave ukuthi enamandla yona noma igama layo ingane. Ngingasho ukuthi igama layo bafu. Oh, okay. Nami ngafika ngatshelwa ngalo ngifika nje nami kuyena. Okay. I know asibangene mfethu.
It's ringing, ngiyaringa mfethu. Ngathi asimtholi guys. Akatholakala ucingweni. Phela Yebo sawubona sisi kunjani? ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza ukuthi ngikhuluma no-Enamandla. Yebo ukhuluma naye mina ngikhuluma noba. uMatifana sisi ngila kumjolo show. Yephi? uMatifana kumjolo show. Futhi eyenza usangifonele? Nginesoka lakho la umthoko libone ngazuthi izinto azisekho right phakathi kwenu so ingake ethi ngikufonele mhlawumbe nizama ukuxoxa nibonisane. Ubani igama lakhe? Umthoko lo wakangweni umthokozisi. Ayibo umzala nje phela lowo. Angizwanga sisi. Ayibo mzala uyaphila. Hayi baba ufuna ngale kusasa. Umzala lo. Mzala. Wesisi uthini? Enamandla. Mzala. Ayibo. Hayi Wena manje ubalo seceleni kwakho. Enamandla. Mzala lo. Ubalo seceleni kwakho wena manje. ngibani ufuna umuntu wami ngale sikhathi. Wendoda uba wendoda. Umdlalo lothini nalo? Umzala ngathi ufuna imali. Umdlalo lothini? Wendoda uba wendoda. Ngale sikhathi la. Uba wena okwazi ukukhuluma nomuntu wami kanje. Wena mkhala wena. Uba wena ndoda okwazi ukukhuluma nomuntu wami kanje. Uyangazi mina. Awungiyeka. Ngiyeka. Uyangazi mina buqala. Wemfethu. Bafo. Ebafo uyayibona le ntate Bafo. Isikhathi. Ufuna imali yokugibela. Sinakeni phela nathi ngapha. Ngifonelana ngifuna ukukhuluma nawe. Wena njengamanje into oyenzayo uzongikhulumisa namadoda akho lawa la eceleni kwakho. Uba lo ngikhulumisa naye lapho njengamanje. Uyabona Khuluma phela mfethu. Ufuna ngale sikhathi. Wena. Mfethu. Ubani wena? Uba wena? Mzala lo. Okay. Okay, ngicela ukukhuluma nawe bafo mfethu. uMatifana lo ukhuluma naye mfethu uba wena. Matifana lo wakuphi lo Matifana lo? Ngila eThekwini mfethu kumjolo show. Okay, Matifana isini indaba esuka ngaka umuntu wami. Ubani wena? Umuntu la iminathi mina. Igama, ngifuna igama lakho mfethu ubani? Wendoda uba wena uyangazi mina. Uyangazi mina kahle. Ngicala uyazi ukuthi ngingakufuna ngize ngikuthole njengamanje ngila kuMatifane ngizokhuluma isitori samuntu wami wena une right ukuthi ukwazi ukukhuluma nami kanje ekubeni ngiyakutshela ufuna ini kimi Alela wemthola ulephini sokuthi mina ngumuntu wakho ngibiza ngomuntu wakho mina. buka ke sisazohlangana wena wena mthoko ndini wakhona wemama sisazohlangana ke ngikutshele ngisafuna sikhulume kahle engathi le ndoda yakho le ayingazi kahle isazoke ngiqondeke mina wendoda uba wena kahle wena okwazi ukukhuluma nami kanje uba kahle wena awutshele mina ke ngingazi uba wena ngifonela umuntu wami answer wena ifoni uba wena Angazi ngicabanga ukuthi network yenu sinenkinga network nibuye nisinqamukele Enamandla mfethu inamandla ngempela le shande siyakho mfethu amadoda yakubanga manje ungijwayela kabi lo mama ungijwayela we Enamandla yazi ungijwayela kabi Enamandla inetwork uyazi ungijwayela kabi bafo Enamandla ngeke ngayisho lento le ngeke ngayisho Hayi ngeke bafethu imani ngicela ukuvala ngiphinde nginifonele futhi nginenkinga network ngicela niyibambe ifoni yami ngiyanicela bayivala asikho isidingo sokuthi ngize ngifuna ngiphinde ngilode ngilalela abantu laba ngilalela nendoda yakhe konke ngifuna ukuyithola mntaka baba ngeke yazini bafo into ebengifisa nje bahlahla ukuyilungisa bengifisa ukukhuluma naye umama kodwa manje into engiyibukayo
engase sibathatha manje kulento le sekukhona omunye oseceleni Inamandla. okhuluma kakhulu Inamandla awumazi umthoko wena ukhazeni wakho? Ngazwa umzala mina umthoko bhuti. Hayibo. Njengoba ethi nina niyathandana njena. Phela futhi umthoko benenkinga ukuthi anginezi imali ngicela imali angitshela ngonyoko semakhaya amfuna 500 njalo ngenyanga. Sobabili sisebenza umthoko phela naye mina ngiphe lo 200. Ngicela noma 100 ngicela ukuthi akanamali imali anayo la uhambisele emakhaya ngimela kancane nakanjani. Yey Wandile sengilitholile ke igama lakhe. Hey wena Wandile. Umthoko Yebo wena ufuna yini kumina wena? Uwandile Ufuna umuntu wami kusuka nje wena. Uwandile uwe lo osendela umama ithombe enqunqu ne Yeah, wena uwe lo osendela umama awuzomela kancane. wena uyakutshela kumama ukuthi unendoda la asuka khona Ngilungelo ukuthi ngifonele bawuthi wanginikeza imali ekumele uwandile nginikeza imali. Wena unemali angeni. Awumtsheli ngani umthoko ukuthi awusamthandi kunokuthi umbize ngomzala? Kodwa umthoko ngiyamthanda naye inkinga imali anginikeza. why mona la madoda akho ngibiza ngomzala pho Ngiyamthanda lawo bashana kodwa kwekuyangani kahlahlo isifebe sentombazane ukwazi ukuthanda amadoda amabili ngesikhathi esodwa sithanda sobabili kanjani sithanda sobabili kanjani azu isifebe sentombazane uyangicasula yezo uyazi uyangicasula Ngicela imali umthoko ngiyamthanda. Hello? Uzongihambela Ngiyakuzwa sis, I'm trying to digest le ndaba yakho mfethu, like yazi mfethu angazi nanokuthi ngithini. Umuntu mfethu avele abe umgulukudu nje kanje njengawe. Are you proud? Kodwa angazi ngicabanga ngithini kodwa angikho proud umthoko naye ngiyamthanda uwandile uwandile ngazi usubhala nogqabhisiwe but ithambile ngafuthi usukukhaliswa yini masilele pho ebusuku mothi ithambile into yami yini esuku ikukhalisa awuzange yini lesuku ikhayizisa ebusuku masilele awukazi ungitshela ukuthi ngenza kamnandi awukazi ungitshela lo magama lawo ngangipretend angene ngiyakuthanda ufuna ngenze njani umthetho wakho vele uyapretend into zakho vele into zakho vele nalo mfana okuyena nawe uyampretenda naye ngithi uzoshintsha awushintsha ngithi ngakubuza ngathi ufuna malini wathini mina ngiyakutshela ukuthi ngifuna malini kodwa wangitshela wena ukuthi imali uyahlala usebenza ebankini mina ungathi ufuna u5000 kumina ngihola u5000 vele shuthi ngikunika umholo wonke kumina ngikunika umholo wonke angisho ukuthi nginika umholo wonke nginikeze mthoko noma u500 nginikeze noma uyakhuluma ke manje usuyakhuluma ngiyakuzwa ke manje okay ke awukuzwa ngicela utshelele imbongolo yakhe eseceleni kwakhe ithula umsindo ngikhuluma nawe njengamanje wena nawe ungolo wena ngisekele kwangampela wena ngiyangifebela nge straight Wandile manje ngoba usuyazi ukuthi inamandla unomuntu wakhe ngempela ufuna ukwenza njani uzoqhubeka naye hayi uzongihambela nje kwayena nje kwayelo uzongihambela futhi uzophuma kuyimanje ebusuku ngoba ungijayela kabi uzophuma nje manje kanti ikhululeka-ke webhuti-ke intombi yami leyo ngizoyihlangabeza mina izongifonela isho ukuthi kephi ngizoyihlangabeza mina vele umuntu wami ngiyamthanda lowo muntu lowo wena hlukana nentombi yami wena lapho yezwa ngiyakhuza njalo wena hlukana nentombi yami lapho wena kube kuthunga nentombi ngabe lapho kuwena manje ngabe ungahlala njalo angene kunesizathu angithi futhi be lapho izathu lesithele ikutshenile angithi njengamanje ngiyakhuza-ke hlukana nentombi yami ngoba ngizofika lapho qathatha ayifika uzongiyalela ukuthi uhlalaphi qathatha and ngeke ungimele mfana wami yezwa ayisuka uyangijayela wena ngeke ungimele mfana wami akuthembisa khohlwa hey vele bayivala impethu uyayibona-ke lento ade ngikutshela ngayo lo muntu lo uyahluleka kahle ukuba nenkanuko bafa akakwazi bafa ukuhlala nje engenamuntu manje wena uyimisele ngani ngoba phela sobonela ukuthi utshwala nesifebe I mean nentombazane eqomayo qoma nawe ndeni bafole ngane bengiyithanda bafu ngifuna ukuqamba amanga ngoba bengithi nje ngijabulisa nayo ngenkonzo yaseKamerweni
ayikho into e-wrong futhi bingiphoxe ngayo nami bengi-enjoya ngendlela nje ukuthi umuntu wami nje angifuni uqamba amanga ngiyayithanda le ngane le ukube ikhona indlela ukuthi siyilungise izinto ngizama ukulungisa amaphutha akhe eshintshe lento mengashintsha nje lento yakhe kufeba kangaka ngiyacabanga ukuthi izinto ingahamba kahle phakathi kwami naye uyakwazi ukulungisa izinto nomuntu owaziyo ukuthi udliwe kuzoba nzima inkinga ileyo bafu inkinga iqala lapho inkinga kodwa ngizozama ukuthi ngiyinikeze isikhathi ngizama ukuthi ngikhohlwe yona yonke lento le as long as ezoba neqiniso yena kumina that's why ngithi nje ngisafuna ukuthi mangifike endlini ngithola isikhathi sokuhlangana uzoba neqiniso manje ukholele ekutheni umuntu uyashintsha bakhona abashintshayo kodwa ke yonke lonto ihambisana nenhliziyo yakhe umuntu ukuthi into uyafuna nokuyiyeka futhi mina kumele ngilungise nami emaphutheni ami lawa awashilo ukuthi mina ngimncisha imali okay ngizomnika ke le mali ayidingayo but hayi ngale ndlela ayisho ngayiqaleni ukuthi ufuna u5,000 yena idingo zakhe iningabi njengomuntu wesifazana I know kulungile mfethu ngiyakuzwa from mzala to a lover from a lover to umzala kodwa ubafu usafuna ukulungiswa leyo relationship yabo ayikho into esingayisho inhliziyo ayiphakele umfethu mesayimisela ukuthi mhlawumbe khona abasengakwenza no inamandla hopefully bazokwenza kodwa nje what I have learned kule episode ukuthi inamandla ngeke uyenze lutho yabo uma nje kunikeze kahle inamandla ngeke umenze lutho yabo search find and follow umjolo on Facebook Dlala Matifane siku 1 million followers ngale nami ke ngiyathemba ngizokunyusa ke lapha ku Facebook yabo ngenzeleni iqiniso siyabonga kakhulu ukubukela kwakho ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare channel yethu ebizwa ngokuthi umjolo show but before ngivale uyalazi udaba ngiyaxolisa ukuniqina ukuthi ngifuna niphile njenganami yabo ngifuna niphile njenganami bantu besifazane bafethu nazi izinto zenu ezimnandi balansisa your hormones ngale shandisi le ureduce iPMS yakhe ibe right ngale shandisi le ube nje nomdlandla ukulangazelela ucansi kodwa masunomuntu phela ukwazi ukulangazelela ucansi inamandla wambunika wonke umuntu ke manje wamnika nje umuntu oyedwa oqondile yabo let 200 rand uthola ijuice yakho majongo imizi yobaba bafethu iyovuswa yithina akekho omunye umuntu oyivusa wena yabo njoba nje uma wakho wakuzala waba naba u4 kwabu wena wedwa umfana odadewenu ngeke bawuvuse lo muzi uzovuswa uwena akufanele-ke mengabe uya kodlala ensimini iy'ngane zilo zikutshela ukuthi ungathi ubhanana ongogqatshisiwe njengoba kade kusho inamandla yabo akufanele ingane ikuthuke iba nomdlandla uphile hayi kancane kancane uyagula uphethe umkhuhlane ntonto phuza into yakho letha la 150 thola ijuice yakho inamba bazoyifaka la ngaphansi kodwa nami ngizokubizela yabo ngoba ngicwele ngawe ngizokubizela le number le uyithole wenze isiqiniseko sokuthi uthenga ijuice yakho ibe right ngiyakuthembisa kuma episode alandelayo futhi iyobe ingengaka because hayi mina ngiyawazi umsebenzi wayo hayi umama unamahloni yabo phela umama ubengajwayele ukuphuza yabo kanti ngifuna ihlangane phezulu ihlangane phezulu athi ngithi ya wena alala bheke phansi ikhanda licobhoze kanje ngesiphongo isenqasibe lapha phezulu ngiyifuna yonke njengoba injalo yabo 076 144 8238 076 144 8238 ngiyifuna njengoba injalo mengabe ethanda bafethu uyayazi frog angiyisho iselesele wena mani kulungile bafethu babhayini